Inkantolo yesifunda yaseMtubi igwebe owesilisa iminyaka engu-76 ngecala lokuphanga kusetshenziswa indlakadla imoto yemali nokuzama ukubulala. uSibongiseni Mkhwanazi oneminyaka engu-18 uzohlala iminyaka engu-18 ejele ngenxa yokuthi izigwebo uzozidonsa kanye kanye. Kugwetshelwe isigameko esenzeka kwaSomkhele ngoFebhuwari 3, 2020. Okukhulumele uHlebe KwaZulu-Natal Colin Simphiwe Mhlongo uthe uMkhwanazi ugwetshe iminyaka engu-18 icala ngalinye kwamathathu okuphanga kusetshenziswa udlame. uMhlongo uthe le ndoda iphinde yagwetsha iminyaka eyi-7 icala ngalinye kwamabili okuzama ukubulala ebithweswe wona. Ugwetshe neminye iminyaka emihlanu ngokushintshana ngemali ngendlela engekho emthethweni neminye emithathu ngokutholakala nemoto entshontshiwe. Izigwebo zakhe uzozidonsa kanye kanye, kusho-ke uMhlongo. uMkhwanazi nozwakwabo bavukela imoto yemali eyayishayelwa ngonogada isuka Nongoma ilibangisa Richards Bay. Kuvela ukuthi-ke baqhulula uyaba lwezinhlamvu bebhekise kule moto kwaze kwaba kumshayeli wayo uyayimisa. Babeke sebephanga onogada izibhamu zabo zomsebenzi balandela ngokuthi baqhumisa imoto ngeziqhumane yavuleka. Bashaya bachitha nesamba semali esingadalelanga, kusho uMhlongo. Kuthiwa kwabeke sekuvulwe icala esiteshini samaphoyisa kwaMsana idokodo ladlulisela koHlebe Richards Bay ukuze baqhubeke nophenyo. Kuvela ukuthi uMkhwanazi wakhalelwa ngamasongo kasigonyela ngesonto elilandela kokwenzeka ngalesi sigameko. uMhlongo uthe koHlebe bayithola imoto eyasetshenziswa kwenziwa-ke lobugebengu. Avalwa-ke ama-akhawunti kaMkhwanazi asebhange ayekade kesolisa kanti yonke imali yayikhona izoshaqa ngumbuso.